Si lapha ke eHilltown ngokumenywa i-department yase telecommunications and digital technologies. So basicela ukuthi sisebenze together ne-Eastern Cape Provincial Government in restoring lesi sikolo and supporting ukuthi isikolo sibuyele lapho sasikhona. So thina ke sithe nathi asilethe lokhu esaziwa ngakho, which is connecting people, which is connecting learners, making sure that the teachers, learners are also nabo bayakwazi ukuthi basebenzise i-technology, bakwazi ukuthi bafunde kangcono, bakwazi ukuthi baqhube nabo ngokwezemfundo. Njenge-Telkom nivamisile ukusiza ngalezi zinto kwezinye indawo zezwe. Ubona ukuthi imiphi imiphumela emihle niyibonayo nenicabanga ukuthi izosiza naley'ngane zalayikhaya? Okokuqala nje ukuthi isikolo noma nabantwana nomphakathi walapha uzokwazi ukuthi uxhumane neminye imiphakathi, uxhumane nezinye iy'kolo. Lokho kuyasiza-ke ukuthi bakwazi ukuthi-ke bakhulumisane, bafundisane ukuthi kuphi okusebenzayo ngokwezemfundo noma iziphi iy'ngqinamba ababhekane nazo. Okwesibili, ukuqinisekisa ukuthi abantwana njengabo bonke abantwana bakwezinye iy'ndawo nasey'koleni ezikwezinye iy'ndawo bayakwazi nabo ukuthi bathole i-technology, bayakwazi ukuthi nabo basebenzise i-technology ukuze bakwazi ukuthi bafunde, ba-accesse i-content nazo zonke ezinye izinto ezikhona lezi abazokwazi ukuzithola.